indlela leyo yokutshela isilo ukuthi akusukume kuliwe ndoda amadoda yabona ngoba ngeke isilo usole kufuna ukuthi mengabe ukhuluma naso zimbili indlela zokukhuluma ngonyama edlangalaleni ukuthi kukhulunywe nayo ngehubo kubona lebona ukuthi hayi insizwa seyifuna ukuya khona noma zikhulunywe ngebongo zasisilo ukuthi sitshele kuze ibongo ukuthi lento yenzayo iyiphutha kwasebenza ibongo isilo usenza ngakhona sidlobile singena izindlu zabane wabo kwasebenza ibongo watshela ngakho ibongweni ukuthi lokho kwenza kuliphutha ngoba ngeke umuntu ozomtshela amqonde ngoba kwake ususuthuthuva lo wamkhumbuza isigameko sombhobho wahlutha umlisa thizeni ebukhoneni bendlula mithi kwase kusuka ke ngisakhuluma lento yehubo njalo ngiyezwa lapho ulo ushenge evele egandla ngehubo kule ndoda le ukuthi indoda ubuyibheka ukuthi ubonile yabona ukuthi bona phela manje nahlala phansi bona manje ukuthi kwenzakala ngoba ukuvele uqonde kanje kuningi okungahle kwenzeke ngahle kusuke nabafowenu kusuke impi omngcono khuzwa khona manje la khuzwa yibo ngoba yabona mekuthiwa amazulu anodlame lo muntu lo usuke enodlame la ekhanda yena kusuke enodlame ngoba kusukelwa ngeke vele usuke umuntu vele usuke futhi umdashawa uyalungiswa nje kuxoxaxoxe nje naye abeke eceleni akashawa kuxoxaxoxe na ngoba phela usuke elungiswa nakhona ukwenzela ukuthi kungaze kuvuke impi balele hlangana umhlabathi side yazi yangena dele yazi yangena singene kwanong lapho kwangekuhle kumuntu mfowethu isilo lapho sasikade sesihlale ehlathini sibalekela bona obhevula ngoba manje kwase kungamandla uyabona uzola nabantu bokufika sibehlangene nabantu bathembile ukuthi kufanele uyibona abakuvikelayo yila khona isilo kwaphoqela khona ukuthi sihlale ehlathini ubusika obubili osho sihlale ehlathini u2 years lapho sihlele ehlathini kwandunu sisakhula lapho sabheka ukuthi obani kahle kahle abangalukho nje abangafuni ngoba uzokhumbula ukuthi isilo baze basithatha bamboss bophejele isentelina sentelence besibophela ukuthi sisaqhubeka la gcina khona uyise yes ibesho isilo saso lokhonjeni so manje futhi ubheke lento le yalemlando lesiyibukana nesinikezwa yona ukuthi kahle kahle njalo mangabe khona ngomlando wesintu sinikezwa nje inkosi uShaka njalo mase inkosi uShaka futhi ipende njengomuntu wayebulala enza kanti wayengasukelani inkosi akaqabe nje ukuhamba kwayo akazange ayithinte kodwa kuthiwa yabulaweni kodwa akazange ayithinte wathatha yena wabuya nenkomo yenezansi ekhuphuka nazo kwadlula wayehamba nomdletshe wafika wathi hayi bayofuna amahewu wathi hayi nangu mfana akasenza ngakhona la kade eyodla inkomo uthe esadla inkomo wabe sadla ezinye wathi esadla ezinye wadla ezinye wathi esadla ezinye wadla ezinye yabona inkosi yakaqaba ukuthi uzodla nezami ngoba phela abantu bakaqaba engabakhonzile kahle ngoba wathi unina yokhonza khona nalume bamxosha ibheme igudu yaxhelwa ukwaje yahle izinkondlo ziyaphilisa umhlabelelo asenibingelele sinamukele uhlelo izinkondlo ziyaphilisa igama lami uNtokozo uStarring ngwakaZulu kakhulu kusicela ukubonga kenina nonke ngesupport enivezayo social media wethu busy abantu ba-like aba-follower ba-subscriber kulento esiyenzayo enhle to share izitori zezinkondlo to share ama-journeys osonkondlo into asebedlule kuzona i-contribution yabo kulomsebenzi esiwenzayo we-poetry kakhulu ke futhi ke sibonge ne-DUT ngokuthi ihlezi ikhona ikhaya lethu ke leli lokho ngihlezi ngikuveza ukuthi one of the biggest sessions akhona ilana kulapha nje phezulu so bahlezi bevula izandla ukuthi masifuna ukwenza something basupporta so ngalokho kakhulu siyabonga kumzoba mnandi ke namhlanje omunye umfowethu lo la eduze kwami uZekwasa mina ngazothi akasigwaza abantu ku social media bashintsha igama ubona ukuthi useyilokhu isibongo seshintshile umuntu usebhekele uzoyichazela na ke namhlanje
nizobona khona into eseyixoxa nalomlisa lo Mnumzane. Ngibonge kakhulu, ngibonge nowamukeleka. Sigibele phezulu. Wena nje phela la ekhaya it tradition. Awukwazi vele ufike nje fanele uqale usivezele ngempela ukuthi uyiyona lento ekuthiwa uyiyona. Vuka mzukulu sekusile. Iqhude selikhalile. Ngifuna uvuka uvunule uconsa bese uhloba nganayo injobo sayithu ngebandla. Thathana sihlango sikayihlo mzukulu. Usiqule ngaphandle usiqule ngaphakathi phela ubhekane neqhawe impilo. Zengisiza ungadlaleli ukuyihlula kepha udlalela ukuthi ingakuhluli ngoba uthi ungayihlola bese buyisibili igqema ingozi engeqhwantala. Xashana kwenzeka igqema ingozi engeqhwantala zoqaphela laba ukuthatha bawugeza igazi baze bangakuthwebuli bembebukisa ngawe lonke izwe leli. Eyilalela wemzukulu ukube ngakhula ngesikhathi senu ngangiyohlezi ngikhuleka. Ngangiyokhulekela impilo kunokuphumelela empilweni ngoba kuyizo ukuphumelela empilweni ungenayo. Khumbule emzukulu ukuthi imgoqephe yangokushona kwelanga kubonakala ngogwili bamba amaqhubu. Uchakide sesenowazibethela ngesikhwehle. Mloza kabuco khomba nenyathi kokukhanya livenda inkunzi kwaze imanzi. Iqiniso livele ngamanqina phansi kwedwabe ekubeni inkohlo isiqoqoshe emahlombe. Ndikimbi siyofumbathwa abayilangazelele kakade kubamba ezingelayo. Ngamajubane isijahe kwampumelelo silibala ukuthi ababuyisa sisuku kubo. Isuku isipheka ngemhluzi wenye inhlupheko. Ilesuka kuwe nesiphambukele kuwe nxasha nesijahe impumelelo. Ngokushona kwelanga sesekulungisa amapiki elungisela umlinde lobuthina ngathi ngoba ukukhala kwenkankani kusho ukuhlomula komhlabathi. Impunga bese zihla bezayihlinza amabhungu ngobuvaka ahloleke kwehlahlela zathatha ingcanga zateya ngesixhanti sasala sichaba amathamba sale machala hene sedelile phephisa wempumelelo ngenaxozela thina sesokulanda ngelomlahla nkosi sibala sibuye nganeni nqashana sibali zibusisa kepha kuze kuphazamisa amadade ebuya kobhuda nqashana sibali izibhambeko zethu. Khumbule emzukulu ukuthi imgoqephe ngokushona kwelanga kubonakala ngogwili bamba amaqhubu uchakide sesenwazibethela ngesikhwehle. Vuka mzukulu sekusile. Lo mlisa mfethu ngiyazama ukumcela ngiyamthola ngifuna sivakashele la. Mase ngimthole ngamcela ngathi mfethu ungalenzi iphutha. Cela ulungisela le yankondlo le. Le nkondlo phela sinemnyama ngaki manje. Angazi ukuthi ngingabala ngithini makeba. Inkondlo ngiyazeni Miningi ngoba yabo before si record le khona EP. Kwa yayisivele isiphumile and yayisivele isisebenzile ungangokuthi sathi mesinikeza ithuba ngangiselecte mina enye ipiece yabo. Hayi bahlala phansi kwaboya section njengoba usho angungithusi nje ukuthi kuthiwe sifuna le. Sifuna le. Akungithusi ukuthi ihambe ibuye ngithuse nami ngoba yabo nje izolo ngithe ngithi ngizama ukuyinyakazisa ngathuka ngafica izinto ezintsha kuyona bengingazazi. Ubungazazi wena bengingazazi ukuthi Ola kusho ukuthi kahle la ola ngithi la okay yeah. That is timeless writing my friend. Timeless writing. Imbhalo mina ngithanda into enje nayo. Imbhalo into enje ungayizwa namhlanje uJethu Zweli. Yabo nje kwafika usindiswa Zulu la. Khona inkondlo yasindiswa le ekhuluma ngomuntu wesifazane osebenzayo endaweni yomlungu thizeni osegcine discover ebona iminyaka yakhe uthi ayikade ingane encane kangaka le. Le nkondlo ngase ngizwe iminyaka mfethu yes. Kodwa the day ehlela sixoxa kanje lento engakuthole ezinye izinto kuyona ngathi na hey yabona okunye sinokulayela sijahile. Yabo. La nje sijahile kodwa ke ucela sihlehla ngoba khona into othe wena senze EP. Okay, siya kuyona EP. Ibona ngithi PE. Yabo lo amsebenzi. Mawuthi senza phela ni collective obani kuphi? Si collective kwiziko lamagama arts movement. Organization le khona emlali sakhona namanje ukuthi uyazi ke nawo wonke amakhaya ahlala benenkinga zakhona. Ukumuzo ongenantuthi yakhona. Isayenza sayihlanganisa seziko lamagama. Inhloso laphana kwakukuzama ukuthi sakhe umsebenzi sowakha sihlangene kodwa ukwazi futhi ukuthi umuntu akwazi ukuthi atholakala umuntu ngamunye kuona uyabona atholakala umuntu kwangayona ukuqala le yalo khona sayenza ukuqala la ngikhohle igama layo saphinda sayenza le enale piece le yayis ngokuthi sasisebenzisa njenge tool yokuhlanganisa ngaso sonke isikhathi uyabona ngoba wawukuthi noma for instance nje JB na ukuthi record edwa nomfana futhi bathi mina lezi ngiyaphushwa ke mina kulezi zinto zoma ngijwa ama record inkosi yami old school kodwa kwakuthi mase kufanele kuphuma umsebenzi wasekhaya kufanele kuphuma umsebenzi wasekhaya ikinto esizoyenza kufanele kuphoqeleke ukuthi sonke asingene kulo msebenzi lokwenzela ukuthi nomuntu oke ezwe umsebenzi kaNkosinathi yedwa mase ethi lo msebenzi ngawuthola lapha yawo ngawuthola endaweni ukuthi kodwa
uzowuthola nalo Nalo. yabo ukwenzela ukuthi kungabe ukuthi manje sengihamba nje impumpununu asengihamba ngedwa ngoba nala namanje ngihlezi ngisayisho lento wayisho nobaba uThemba Masinga inyosi ekwebha yodwa inyosi ehamba yodwana ayisoze yaba nemvunga yequlu okusho ukuthi ngisho uthanda kufanele ugcine ukusuka ubuyele ekhaya ubuyele kubantu ophila nabo nowenza ukuthini hayi makuthiwa sidoliwe uyazi ke mfethu mawusasho njalo ziningi into eyisho kule nkondlo yakho lethi ivuka mzulu sekusile and bengifisa ukuthi ngavele ngiqalise phansi ukuthi naye mawishaya ungagijima because I firmly believe khona izinto eyisho lapha engazwakali futhi ngiunderstand ukuthi kade wagcina ukhaya hey sekunesikhathi mfethu kodwa nje khona into eyinothile eziningi ezimnandi lapha nezinyo oyigwinya nje mfethu ngoba abantu kodwa le nkondlo le manje mathola ngavula ku YouTube ngayithola uzoyithola lapha ku YouTube uzosearch iziko lamagama athi movement mawufika lapha uzothola inqaba emsebenzi eziko lamagama eminye engithi ngiyabheka hawu hey khona lokho awu bengingakwazi ke lokho uyabona ya kuningi ukuthi uyazi mangabe selokishini kuba khona izinto ubona ukuthi ngiyasifisa ukwenza lokho kodwa manje gcine ngingafikenyeleleki khona mhlawumbe ngenxa zama resources nokukhula kwesinye isikhathi yabona mawukhula ama priorities ahamba ashintsha ashifte ngokuzimo sokubhekene nazo yabo uthi noma uqhubeka uphusha kodwa kukhona ukuthi manje usubheka kakhulu ngala uyabo mawusangimentionela indaba yeziko lamagama bengingafisa ukuthola ukuthi ngoba iorganization endala yes mina personal ngoba phela sengidlalile isikhashana ngokubusiseka kokuphila ngiyayazi necontribution ebenayo kwi poetry scene eKZN iziko lamagama nohlobo lwama artist futhi iziko lamagama soleli producile kunjalo kodwa futhi ngoba usho ukuthi nje umuzi nomuzi nawe uyahlala ube nezinto zakhona it's a pity ukuthi izinto zakhona kokunye phela zenzeka nje phambi kwethu siyabona yabo bengifisa umJ wako wafika la wena uthintiya kanjani eqaleni kweziko lamagama yabona iziko lamagama ngizothi iqale kanjani iziko lamagama liqale beku 2011 around August around August into ebiyenzeka bekunalento ukuthi sihaye ezikoleni ne so ngahaya kwaMgaga la ngangifunda khona then ngahlangana nomfana futhi wayehaya kusiphi isikole angisazi okusiphi isikole ubot ehaya khona okwamanje umfana futhi fanele ngicacise ubot akasi qashele lapha futhi senze ubot hlangana nopota ukuthi asifunda ndawonye primary so sagcina sizwana kanjalo sahamba naye asiyazi lento kuma session yabo sahamba naye sayiqhelika safika sathola umJ eqhelika bear in mind ukuthi mina ngifunda kaMgaga ngaleso sikhathi ngangikwenza grade 12 ngaleso sikhathi ngo2011 kukhona no Bright lo shakho lesingisi lo Bright Mtholi no so hey uphi mshedi ukhona usemlazi ukhona hey bafana ngimthola uBright awungithinti Bright awungithinti ukhona uzothola indaba zami uzokuthi ngiyamdinga ke lo muntu angitholele yena umdinga nini next week okay ngiyenzele ngizofika ngiyamdinga ke lo ngizofika naye hleze kubuza kuthiwa umthola kanjani wena hayi ngiyazi mina ngeke yeza ngihlule bese kufona ngimdinga so sagcina sabantu abazama ukuhlangana benze into abangayazi yabo asiyazi sonke lento esenzayo yabo ukuthi nje bengeke sibuke okelele no mfethu wasibisi umfiri bawukelele Andile Biel ubalo yo starring co-founder iziko lamagama ngakubukela kuyena mina ngisho kanjalo ulimi lalapha yana lo muntu uhaya inkondlo manje uyizwe ufika endlini uyizwe uyilalele kuyima efika endlini uyizwe she's that ukanjalo ngamfanisa mhlambe nabo sisiqoli yabo unaleyo nto leyo ukuthi ngilalele uvele uzongizwa late kodwa ngilalele so kwenzeka
saya eUnisa Uphi manje uKelele? Kelele abazimfazane bahlezi beshodoza but ukhona naye Manje uKelele ukhuluma umuntu wesifazane? yeah Hawu. yeah so sahamba Wena Andile Biyeleze Yeah, female. yeah, Andile Biyeleze Ethi ukhuluma umuntu wesilisa. Yeah, no. Ngoba umqhathanisa noXolo nje uqhathanisa vele yeah ngokwe-gender yes Mina ngizoqhathanisa ngokubhala. hayi no ngokwe-gender Yabona kusiza kanjani ukubuza? nanokuthi bawuhlobo olufanayo mfethu ngoba ngeke umuze ememeze kukhuluma ethi mina nginjani mina hayi naloko nje umbuza into kwesingathi ayiphika athi hayi kodwa ubuwazi kahle ukuthi yabo manje ngineshow mathu yabuza Unayi opinion ngale. yeah but ngeke azayiveza ngeke azayiveza yabo siyafika ke uNisa kusakhona nobuza amaZulu remember zamazulu I did very well. Yeah, Uzama ayinkondla yakhe yaduma nje. le nkondla yaduma. Lezi ngishaya ngesitene for endlela. Ngishaya ngesitene ayafaka nje ingomeni. One other day le nkondla Hayi phela ngaza ngoba siziyayifaka mfethu. lalela. Sifike lapha eUnisa la drop. Yeah, la drop la izana. Siyibone lento kanje kahle. Ufica khona kune session. So khona kune session, so ku session khona, maningi ama sister ekhona. Khona noShimane nanomsawushimane namanje. Ngeke akusesona. So ubaba umphumeleli. Yeah, baba umphumeleli ngithi yeah, baba udokotela ubaba umphumeleli ngithi. Hlomuka nawe khona uyazi mfowethu ukuthi elikaShimane igama lagezwa kudala lalungisa. Yeah, kukhona nabo Bruce, Buthelezi ama legends. Yes, legends mfethu esakhula phambi kwabo. Yabona? Wawufike lapha uyitshela ukuthi hayi ngifit and le phome ngizoyenza la yashisa ngoba phela nawe uyazazi la usuka khona yabo ukuthi esikoleni mangifika ngifike ngithi ku principal ngolesihlanu ngizoperforma nje wonke umuntu ready yabo ayothi afike uNisa babayi ubona nje shutha lento engenza ayikho baba yabo thina saba ne privilege ke ukuthi utshela ukuthi into ekushayila ugejela lungisa la nabo ntokozo ngqobo lungisa la usingaze bana babesithi usingaze ubelontsha incwadi yakhe amaloba traces eChina uhambe noXolo uDr Gcina Mhlophe uPage yes yayibona niinkondlo njalo yayibona niinkondlo basikhenika ngiyaxolisa ukuphazamisa ngabatshela ngathi mina hayani ngesizulu aba translate ngesiChina kubhalo la ngivuna nje ungakhuluma indaba yesingisi yebo ocabanga ukuthi vuka mzulu sekusile ngesingisi ngathini khona nje imbongo yakasaheli ibongo zesilo ngesingisi hayibo ngiyakutshela buka umama intombi nto wasihanga ngesingisi wona wa against lokho yes kakhulu uyaphikisana kakhulu ngaziphi izathu ngezathu zokuthi kunento ongeke uzokwazi ukuyisusa esizulwini uyise esilungwini ifike yenze umqondo ofanayo noma umqondo ngaphezulu ulimi nolimi luwulimo lozimele yeah ukuthi mosuzama manje ukuthi uzama uzothi accommodate omunye umuntu ukuthi akwazi ukuzwa inkondlo ngoku understand kwami ayiphelili ekutheni uthini ngamagama owaphimisayo iyafika nasekutheni isithombo sakhaya ngoba nasesikoleni babesichazethiwa inkondlo ilapho khona imbongi ngamabalekile iveza imizwa nemicabango yayo yabo idweba isithombe sayo ngemizwa nemicabango ngamagama so asikho isidingo sokuthi ngize ngilokho nje lapho ngize ngishintsha ngoba ziningi izinto ezokuthi umuntu enkondleni zikukhombisa ukuthi lo muntu kahle ulala ekhona ngizokwenza example mengabe sipheka umoya wenkondla kufanele ngize ngibuzwe umoya wenkondlo uyakwazi ukubona usayivula nje usayibheka nje uyibuka phansi ngoba uyabona ukuthi wayibuka nje uyabona umgqumo walenkondlo nje unje shuthi khona nje okokuqala nje ukuvuleka nokuvaleka kwemiqa kusinikeza umgqumo wenkondlo usinikeza umoya wenkondlo so akakaboni ngisho nelilodwa igama la so asikho isidingo sokuthi uzoyishintsha yonke into le ngiyithanda le nto esho yabona la singakhanda enye podcast eseceleni sokukhuluma nje ngale nto esho leyo nto iveza ngoba kakhulu nami ngumuntu olithandayo ulimi ngumuntu futhi osebenza ngazo lezinto lezo zokuhumusha izinto ezisusa ngapha uyise ngapha nakhona kusuka kunezathu ezihlukahlukene esinye sazi leso shaka kakhulu sokuthi kokunye nje inhloso kuukuthi ingoba ufuna ukuthatha lolu lwazi loli
uli-introduce kwenye audience ehlukile noma bengeke beyithola into 100% but bazobe ne-idea nje impela eserious ukuthi kahle kodwa futhi konke lokho kulele emandleni omuntu usukenza leyo nto ukuthi leyo nto uyi-understanda kangakanani Absolutely. ulimi mfethu lile into eyishoyo nje luyimele luyilona and ngempela mawuqhathanisa isingisi nesiZulu ayisoze yalingana leyo nto leyo ayisoze yalingana ngezathi ngoba igama lilodwa nje limele usiko limele iculture lilodwa igama linento eziningi ngaphansi kwazo ongokwazi ukuthi mawulithatha ulise esingesini lifike nje lichaze liyofika lichaza leyo nto ngokwaleyo ndawo esebenza ke kodwa khona okunye okuningi okungemuva ongekuzithola usesekusela impela kona sengiyafisa nje ukwazi kwenze njani lo muntu aza decide mhlawumbe kwakuwumcimbi thizeni noma wayi-translatela yena ngazi kwakuhluka mhlawumbe kodwa mhlawumbe sengabe uyachaza ngelinye ilanga inkonzo ngelanga ngathi umuntu omaziyo ngegama lo shothi mesifika duty ya mfethu masifika duty sakugcina sikhuliseke kanjalo kwawukuthi ke manje eDuty noma eUnisa sorry eUnisa masifika eUnisa sigcine sabantu abakhuliseka kanjalo uyabona ninkwamukele kahle futhi ukuboniswa kwenu angithi environment entsha le uyabona lapha ilokho nyana ngalesa sikhathi eMageba uyathanda awuthandi into otshela yona uzoyimukela ngoba uyambona lo muntu eyenza lento akutshela yona ukuthi lento kanje nama references akhona futhi awubona futhi ukuthi ngempela umuntu angisukeli uma uthi ngiyaqala ngithi ngiyobheka elokhunjeni ngithi ngiyebuyele emuva ngiyobheka ezincwadini ayimani yona lento adeyisho yabo iyona lento adeyisho manje kuyakuphoqa ugcina monenkani nginenkani mina sidala kodwa ngibona yabona inkani yami la izongiveza ubudumo obunzima ayisebenzi angibeke eceleni angilaleli ukuthi umuntu omdala uthini mina yabo ngoba abanye uthola isalingana ngeminyaka kodwa ngenxa ukuthi mudala ku-industry kulento yabo mudala ku-industry yabo kuningi ngasekubonile yabo ngimdala kunoPage ngeminyaka kodwa ngeke ngize umbala engamtshela kona ngeenkondlo kuningi angangitshela kona ngeenkondlo yabo lento leyo mase kuya ngokuthi sikhuluma ngani mhlawumbe sikhuluma ngesintu ke einkondlweni noma ngesizulu einkondlweni sengingakwazi ukuthi ngimtshele kodwa makuthiwa kukhulunywa ngendaba zoma host nani ngishiya kodwa yabo so ukuthi umuntu ungakanani gcina ubona ukuthi akekho ngisebenzele angilalela ngoba ngiyayithanda lento eshoyo lento le uyisebenzise isebenze usesaqala lana ke manje ukuthi lokho kwenziwa lapha na ku right ngoba sasesihamba neBet Center sesazayi ngilekho nowadays kune session sihambe sekwamashu kushobana opholana yabo so zikhala osicela ngabafica lapho zikhala ngempela yabo so sagcina sithi haya seyiqale lempahla le yabo so you take this thing from line funde khona kulezi ndawo senibuyisela kuyiselection manje sakusibuyisela lokushini nihamba nibangaki kulendlela le labantu othona nithola lento nabo niyibuyisela le niba u15 niba u20 niba u4 ukuthi abanye abantu bathanda ukungilibala mina ngikwazi ukukhumbula kahle amagama abantu imvamisa kodwa kwabanye abantu ababekhona khona umJ singakayiqali nje nokuqala nje ukuthi siyaqala sesenze session manje yethu khona umJ Jabulani Mkhize khona uPota khona uAndile Biyele ngimshokelele ukhona mhlawumbe ufuna ungitholele nje ukelele ya mhlawumbe ukhona konje kwakuba umunye wesifazane uzanele Dlamini Zabela Dlamini qhamuke ngamuva session esikhona vele then bazongixolela ngasabakhumbula kahle then sase sahlangana ke sayiqala ke lento le and siqale mfethu simemezela kwaMgaga nakwezinye ikolo ngasiqale kwimemezela kwaMgaga sithi umuntu ofisa ukunderstand lento enkolo sicela ukuthi avele kule class ukuthi yabo so beshare nje yabo beza abantu yagcwala indlu so umuntu umemezela esikoleni sakhe sayaqala nje kwaMgaga senze ukuthi singabi nenkinga ukuthi kungena abantu abaphuma kwezinye ikolo iqala ufuna ukuthi iqala ibe ncane ngobuhlakani babantu enganginabo ngaleso sikhathi instead of ukuthi kube session kwavela kwabe workshop mase ngiyibuka later lento ngiyabona ukuthi iworkshop abantu babhorile yabakhipha yabo yashiya lento sibadingayo sengena umthobisi ngongoma ngeDeosiba yabo sengena umthobisi ngongoma ngeDeosiba kwabuya nabo umferi babakhona yabakhona ngoFriday so yasiza lento eworkshop yahluka kahle kwasala vele laba badingekayo
following Friday sakuphinda futhi lokho lento eyinkondlo iqale elokishini kwawukuthi niyahlangana la ingane ihlangana zodwa la futhi izokhuluma ngepolitiki izokhuluma sayi-threat nje ngempela kwawukuthi nje mfethu lento esiyenzayo lana mfethu iyabheda lento esiyenzayo lana bahlangana bakhuluma ngani benzindaba yeyinkondlo izofelisa ingane lento kwasho wacima vuthi amalangabi kukhuluma ubani umphakathi abazali bengane khona omunye umama yabona bafethu khona umuntu uthola ukuthi uqapheza ukuphepha umsebenzi wakhe esikoleni kodwa agcine ese-principal yabo othi msebenzi wakhe uqapheza ukuphepha walivala isango hawu sekhona nabantu manje sekhona nezinye izikole ngithi sinokuphuma phakathi nesonto uthola ukuthi sophuma sohaya kwezinye izikole yabo sizaqala zafika nezinye izikole yabo sekhona manje sekungena nabafundi bakuvuka zakhe nabakomeni sekufika manje nabo nosipho umthetho yabo no nosipho bafika later bafika the following year ngo2012 bafika 12 December ngephambanisa 12 December ngo2011 balivala odoba ama data wakhohlwa nenyanga balivala isango nasiphi izathu ukuthi siniyagcwala la sagcwala la esikoleni manje na kufanele ngabe manje la kuya isikole sokufunda kusona lento esenzayo la uyamuzwa umuntu omdala uyakhuluma but khona uthini imzali yabo manje uyabona futhi ukuthi manje ufuna futhi nalento yamdina lento yabo ngibone late mina lento le ukuthi kuba nama meeting epolitiki la esikoleni aba after school ngelokho ngensuku ethile so thina la kuyagcwala la kuthina la kubona agcwali kahle yabo so manje sengathi manje siyi competition la livala isango khona nozanele Dlamini la noThobani Bhengu sebefika nabo kugcwele la simile la isangweni ngisangene ikhanda mafika lishona mfana futhi laba khona mafika lishona fika late njalo usana negama mafika lishona alidala igama le mafika lishona umkhuba wakhe nje ubalethe manje wenza njalo bekade abafana bebhola nje izithandele ibhola engihlezi ngimtshela mina ukuthi mangabe kujinywa namhlanje fika ngayizolo khona kuzoba early it's never early lo muntu yo ungafika iteam yakhe seyidliwe yo mfana futhi athi amakhona ngebhola athi bafanele ngiyobuka igame lafana iqala ngo11 ngiyasibuka isikhathi 1:12 iqala ngo11 usazoya hayi bana ngimtshela shishe negama ku Facebook alifake leli kama fika lishona hawu ndoda so iyaqhubeka uyayibona sengilempi la savele sayimove Suzanele no guys mina ngizama ngokhuluma no principal wami lapha nevuku zakhe sasuka sihamba sevuku zakhe fika sama ngaphandle wahamba ukukhuluma no principal umchazela wathi wambuza uprincipal ukuthi ubani uleader yonke lento leyo yabo then ngaleso sikhathi mina oseduzana kwabizwa mina fika lapha ngayona ngento eyodwa nje ngayingenisa inkulumo yami ngoline wesilungu nje omuhle nguhlele nje ngimla ngaphandle bese ngishintsha ngezulu nasa izwaka lonto ufulela asengeni lapho umphako wami isilungu lo benguzamile kanzi ukuthi phela nami mangifika hayi asengeni wasijikisa kwaze kwabuka mfana futhi noJabulani bayokukhuluma naye mfana futhi uJabulani wakhuluma naye angimazi wathini ke nokwamamlalela umfana futhi ngena ngala ngesilungu inkulumo abayixova agcina iqala ashashwa yilindele ukuzinto esilungu nje ayilana ngoba phela kusesikoleni isingisi lesana phela wayifundisa isingisi manje uma uqala ngesingisi usuyishubisile awasinikeza iclass sazenza inkondlo kwabamnandi futhi saqhubeka lesiqhubeka ke leyo esijoyina manje ezinye izikole sajoyina noBombali Memela basemenzi noSphem Kisa sifunda nabo kwaMgaga ozethu Nhlangulela Zethu is flying high guys yeah ozethu Nhlangulela kwabamnandi kwakhona saqala manje kwakhona nama collaborations manje enzakalayo la yabo amnandi yabo yengekho ni competition mhlawumbe ngokwezikole in a way ukuthi thina sisebenza nanisevuko zakhe engekho leyo nto iqale late competition ukuthi iqala ngama houses yezikole bingazibe khona because besithi mase sendawo indaba uniform ukuthi usufunda apho wena in siyazi leyo nto siphuza amanzi aloko yayimnandi kusayikole ama session ayiphazamisa kanjani ke lento le ama houses competition ilento ukuthi
ema-houses ngathi ukuhlukana kuhlukaniswa ukuthi siqinisa kakhulu ama-workshop yabo thina i-workshop yethu naku-session nje impela nje bengeke ngifike nje mina ngime phambi kwenu ngithi ngayi inkondlo oqala mengingekho kuleyo nkondlo leyo i-host izongisusa estage ngisaperforma nje ngiperforma umbhedo wami ngisusa ngeke awume kancane sazokulungisa indaba yakho akubiza omunye umuntu ngeke ngakudini le nto leyo kodwa futhi mase usuhleli after i-session kwasa siba ne-session kwasa sisiqalo nokuba ne-audience eningi manje igcwala iclass igcwala sasicina nabantu abantu ababezoyibukela nje ngiphele futhi akukhona ama-boarding school amabhoda abuya azofuna ukubuka la inkonzo namanje kusanjalo kusayi-boarding school I'm not sure but boarding ngicabanga ukuthi boarding school so sagcina sesibaningi ke manje le khona la eclassini manje phoqola ukuthi i-audience qethe i-val session i-audience ayiphuma sale sodwa yabo khona umuntu uthola ukuthi impethu akezo sidalo kwaqala ke manje kwathi actually nami ngingayenza phela lento yabo kwakukhona abantu abanje ngosicela ubiyela may soul rest in peace lo mfana wayehlupha asicela umpungo sicela ubiyela ya umunye umjita wenze inkondlo enza ne-comedy i-comedy yakhe yadiscovereka late esezohamba emhlabeni because wayumuntu okhuluma noma yini but ngisho ukuthi ubuhlunganyana uzoyenza ibe ijoke yabo uthi yabona mina mengathiwa manje angihambe ngiyovula isession yami azinje bafana ngiyoyilalela phansi ngenze lutho otherwise ngizoqamba igama elizozama ukuqeda ngendaba yeziko lamagama yabo singayinaki lo nto leyo kanti siqalile enye i-session yabo bayiqala kwesinye isikole eBelfast yabo mase kube ukuthi umageba usanele Zulu bona eyabo wabuya weza kuthina bafethu ikude ukusuka kaYungiza la yabo and sibaningi how about senza ama session kube khona i-session la kube khona kaYungu yabo kube ukuthi sogejanisa izinsuku ngoba vele i-session ibancane isikhathi sebasincane sibaningi kakhulu mase sigcwala izinto zibone let's way abaye bagcine bangayitholanga ngethuba 2012 fila asaqala khona ukuthi okay umuntu uyathanda usenza sakhe ukuthi but akasiza ukuthi akasazi kwayena sithini yini wena ngoba uyakwazi ukunderstand ukuthi isakha sethi indaba ngasichazeli ukuthi lesakha sesho ukuthini naye element engangiyithanda kwangena lapho kusiqatshe ngolimi siqatshe ngolimi kube i-element iwing ezikola amagama ebizama ukuthi i-language yesiZulu ibe strong because ungashaya kokunye but embhalweni asifuni ushaya nangengozi umlando lo into amahala leni ithola ungashaya kokunye amageba ushaya ku presentation e-stage ngoba lento ukuthi umuntu agqoke inoma yini egqoka mengabe zenza inkondlo ukusiza agqoka amaningi sasingayithandi vele ngoba nangiyo umuntu uthenjani yabo umuntu menze inkondlo enzenjani lokho nje ukuthi nje kuba ukuthi nje mengabe ngikhuluma inkondlo yokholo sekufanele ngifake ijoin esonto hayi sasingayithandi lezo iyaduma ke lento yenkondlo zabantu ababenza nafithi iskesh lento sabuza ake sithi manje uyahamba manje usemcimbini othile vele umuntu akubamba athi mfethu ngila artist lama lifika ngicela ngibambele isikhathi ngicela ukuzobhukha lithi manje manje uzoyithatha costume yakho ngoba phela ukwazi ukuperforming uzoyithatha beat yakho ngoba ukwazi performing yakho yabo so ugcina uyalimala zama ukwakha leyo nto leyo yabo yonke leyo nto leyo so sagcina sithi ifocus yethu akube ukwenza sure ukuthi iskill sesimaintain nepassion passion iskill nepassion osifuna ukumaintain uma niyenza session yayiba isikhathi esinganani osukwini mhlawumbe 2 hours 3 hours impethu kwakudepend ekutheni kumbe i-session ayihlula kwesinye isikhathi ukwavala yabo uyivala i-session uyabona i-session siphelile inkolo bayithule labo bakubuke nje bayithule labo bakubuke bese khona umfana oyehlupha ngilazi igama lakhe vele akubuze muvo inkondlo iphelile noma wena ongasayifuna inkondlo usafuna inkondlo phuma uhamba kuyona phela i-session yakho leyo sigwala lento yenzeka nalapho yabo i-session iphele ngo6 after lokho kwenza leyo nto ukuthi kusalo salayo ziyoqhubeka inkondlo zokushaya u9 ebusuku kwagcina manje umbuzo ke bengicela ukulandela yini sangilowana ukuthi yayidla isikhathi esingakanani le aspect yenu le yokuyiqatshwa ngolimi ngoba bengifuna ukuthi mhlawumbe hlala 4 hours nani dedicate isikhathi esingakanani kule nto leyo kwakuba u22-30 minutes kwakuba ukuthi ngihlele ini ngaleso sikhathi ngihlele into zayifika nawe futhi lezi show zayifika nami lezo ngicela sidela ama platform ukuthi la ku social media could be Facebook because Facebook sasilokho senza kakhulu
ungaposta noma u-inbox ukuthi yini lo ngayi-understand ufisa ukuthi kukhulunywe ngayo uyabona into leyo hayi kwagcina kuyinto kanje sagcina zikhule kanjalo-ke inkondlo kwagcina kwakhona-ke namanye amaseshini uthi yabona lethi une-rival but i-understand ukuthi i-rival kanjani manje nayabona i-rival kanjani manje kwagcina kukhona-ke yabo aqhamuka phela abaningi amaseshini lezi ekhathi kwavela amaseshini ogagasi lobuciko igagasi lakhiwa yini manje igagasi lakhiwa yini igagasi olwandle it's water right uma ngabe kuyigagasi bengithi mina lakhiwa yini ubuze iseshini ngibuza igagasi right here is iziko right then comes igagasi to do what uzocisha That's why rivalry. Yo. How? Mina ngaza. How people are creative to that level? Uyabuza. Why gagas? Nina why iziko? Sekunina thina manje. Nini? Yabo. So kwagcina kwakheka leyo mabhifa kanjalo to an extent ukuthi kwafika usenzeka dlamini ngelinye ilanga kwi-session wafika performa fethu iphom yayimnandi ukuthi delivery yakhe ayikhumtswempe amshaya yabo kwakuhlekwana ngaleso sikhathi sonke sesingayifuni kakhulu ukuthi umuntu ugcina hleke agcina lima kanti izosonza imkhuba yethu nje siyijwayele thina sasiphusha ngendlela esazingayo bahamba banje abuya senzeka lungisa la sikwazi ulungise la yabo yazi ukuthi sikwazi akuzwanga kahle la hayi baba ngade ukuthi sikwazi bese sikwazi sikwazi angizwanga kahle la manje mothi kanje understand kuba wawukade last week uthe lokhu kusebenza kanje manje wena mase ukufaka enkondlweni ukuthi usuyasidida manje yena wenze njani ulungisa okugodwa kwakho uyabo ngoba lokho yana bengisengikwenzela research ngempela ngineshonga lo ngisengisho kuzigatshe ngolimi so iphutha mhlambe libe la enkondlweni ngilungise lona yabo la kusebenzeke ngayo utshela ukuthi wena omdala la ugcina utajwa ngayo utala jwa ingane la utala futhi ngento eqondile futhi yabo akukho uvele into oyijwayele vele indaba yento ukudala ukuthi bengigejile ngizodala phela hayi ke sagcina ke manje ke bafika ngelanga kwakuthi ubelihle ngidloza amagama abantu hayi phela vele kwenza wayibona uBoy kuGufethi Ntokozo ngikhumbula impela kunyanga yamazi nyanga ngimbuza kuba unyanga ngambuza kumjele kunyanga no bani le ntombazane yaZulu lesidudla hayi le Sinethemba yes sorry ukuthi isidudla so bafika ngifollowing session yabo ba recruitena kwakade kukhona uNtokozo kuphela ngale session umuntu lokho usenzeka ehanga ifollowing ulokhonyana ngangiqala mina ubona indlela kodwa ixabana kanjani uyambona usenzeka ukuthi ukube kuyangaye ngabe manje yonke le list isikusukiwe kuyona kodwa uperforma yena uyambona ukuthi ifuna ukuzokhila walithola ithuba wenzani starring obhaxabona i-conversation ngaphandle manje sithi ususa le kude sekinto zethu zikhona umuntu ohlekisayo uthe uyena nje lo hlekisa indaba engasahlekisi manje yini ehlekisayo kuleya nkondlela la njengoba lo muntu esebuyise ngathi kanje washaya kanje yabo le conversation izibhungu ezimanje ngaphandle emnyango maseshini yabanje ngaphandle nje kanje hayi ayithulela ayibukela mina nginaki ngayithulela ayibukela sibuyisa i-reference ke manje kazi mengabe sithi akwenzeke kanje so senzela into kanje hayi aqinizwe la magama liphusha kanjalo did you ngokwenzeka khona umuntu owenze isibonele ngathi wayeka UX kukude yabo yona approach ay right leyo ukuthi mas expand kanje kodwa umbuzo wami ukuthi ena kulaba ababeyiveza ukuthi bona bayalwa did you guys play along and responded to nani ngoba wawuningi kakhulu umsebenzi wafuna sideka sibhekane na wawuningi kakhulu kwafuna sibhekane ne session eka you kwakufuna khona session esasisiza ukuthi establish kwamakhutha khona mayimaningi kakhulu ama session bethu abo mechanic awayiqala emkhababa right emkhababa yes kufanele swavasha asikho isikhathi sezimpi because sizama manje nokuthi ngisho ngathi aqhamuka impenjane einternal sikwazi ukuyilo so engaphandle siyaziba nje kodwa phela umuntu mayibhala abantu babebhala nangani ko Facebook nani ngaphendule nini mina bengamuhle kuleni mina ngihlala njona manje ngisayidelela ngihlala ngiyidelela nje mina ngigudla umuntu imthole memthola kuze kufike la ukuthi khona no man lento mangabe ngiyikhuluma manje ngizifike angibe direct yabo ngibe direct mina angiphawula until
ufaka igama lami ufaka igama leziko lamagama iziko lamagama salenza not knowing ukuthi asilenzeli thina silenzele enye generation uyabona lonto leyo no protect nje lento mobheka kuthini iziko lamagama akukho okuningi elikwenzile kuthina kuthina abantu abalisungula iziko lamagama lisebenza kakhulu linikeza iplatform kakhulu kubantu akade belandela ngemuva uyabona lonto leyo lucky platform kubantu akade belandela ngemuva so uma ngabe ukuthi uattack iziko lamagama uattack igeneration elandelayo uyabona lonto institution le so like sengiyithatha khona ngiyithathela phezulu ukuthi hayi mangabe uthi kufika kuthi nasethi ukuxoxa asixoxa okungcono kodwa nje mangabe usathi abanye ukuthi obani ukuthi ufaka hayi nina ke ninodwa wena uJabulani uPota akaze kube khona yini ukungaboni ngaso le hlale kuzoba khona noma ukhelisana kuhlala kuzoba khona kube na umthelele egraneni iziko kakhulu ngalendlela ukuthi kwafika isikhathi la khona angithi silenza sigcina set register as an organization kwakhona ukuthi umuntu afuna isikhundla angakaza kwazi ukusiphatha angazakazi ukumelana naso azokwazi ukusiphatha angakazi ukusebenza lokho ngoba mhlawumbe umuntu unimazi vele nisebenza naye ngiyakwazi ngiyazi ukuthi ubani u-strong gap mangabe njengoba wenza example ngoPota uthi ngiyamazi lishona yabona nje mekuthiwa nje khona la ngamgila khona kube nomjengi abagila wo2 bathi dot sihamba kusasa sasiya ngasasakephi kodwa sasikhuluma sasiyokhuluma for i-event ezoba kaMashu so sekuzoba ne-meeting khona la eThekwini ngo7 ekseni so ngithi mina guys ngicela futhi ningabi late ngoba manje ngiyanazi niba late athi ufana futhi hawu la phela ibalekele lento ngisho ngafika ngo4 ngo5 to 4 ngangimi kanje kaPota egcekeni ngibuka iwashi zathi 4 o'clock ngabe ngisho ngenokho ngabe ngisho ngena wafonela umjengi ngaleso sikhathi nje yini ngovivi mina ngithenga ngo4 azivukeke madoda ake sivuke silungiselele so ugcina ngiyazi ngistrong kuthena ngilala yabo ngiyazi ukuthi kufanele bayazi ngistrong kuthena ngizana nokubhala so umsebenzi wami ukubhala mina nobhala kodwa ngibhale yabo umsebenzi wami ukubhala mfana futhi ewucover woku research umje ewucover yabo but mengabe kuthiwa kufanele kuhlanganisa into eyiphepha yakhe eqondile nani bayazi ukuthi I can't do that yabo I can't do that niya complementana nje mfana yeah kamnandi yabo kodwa manje kugcina uthatha umuntu uzolekha kwesinye isikhathi ekwenzeni izinto umsebenzi wakhe igcina lonto leyo yabo nanokuthi ukwazana emsebenzini akufani nokwazana personal yabo mase nikuhlanganisa egcineni sabangani yabo agcina sokusabangani sazwana agcina clash nani so nesento uthi iziko lamagama lake lalidwa umuntu osifazana la uzanelwa kalidwa iziko lamagama zanele Dlamini for unyaka wonke lelidwa iziko lamagama and it was good sathi siya eMaritzburg sasilidwa uzanele lapho eMaritzburg la sala la khona egarage bro egarage as in petrol station yeah a petrol station nani eNdumezi sasiye kwi competition yayise hotel ebeke ubongani Mafuso delayed fika lapha sizwe lamagama i-transport nigebelelile organize transport ahamba salapha yabona lento ukuthi une show sasibuke sathi siyabheka abantu esiqhathwe nabo ayizashaya kwaminya laba kwawena kuyislam or competition nama prizes yes I'm not sure ukuthi prize ayithini lapha but kwake prize azi niya nje kodwa niyazi ukuthi hayi siyobuya na senibabukele nama opponent siyothatha kahle siyothatha yabo into production sasinala lapha yayinzima kakhulu la production yagcina ngarekodekanga but yayinzima kakhulu la production kwakuhlangene umusic uhlangene neacting mawuthi uyayibuka awuyazi inkondlo izophuma nini la but uthi usabuka hawu sekusekhaya inkondlo njalo hawu bekhaya inkondlo yabo sekungene uphi mfethu khona mfana wayemncane mfethu which one lo uthi uGagu umbongeni iphomi yakhe etsena humble beginnings from the township of Umlando. Well, I'm from Ekas. Ukhona mfethu humble namanje la. Ngimkhumbula oba phela at one point anoma wayadlala irole neproducer nomunye emsebenzeni. Is still nje le yabona ubuxhakaxhaka nje nje into le kanje. Hayi akekho ngamthinta kuthina because when it's come to ilento lezi zinto lezi passion yakhe. Ukuyele nasesikoleni ke futhi yabo so ndayaziyo nje
nanokuthi ama roles sa develop into ukuthi umuntu irole umuntu antagude kuyona simyekele ukwenzela ukuthi Angayizwisisi. akhule kuyona angakhuleli izwe lamagama kuphela ayikhulele naye Naye, uyabo as an yabo. individual. So Nibheke eMaritzburg ke njalo. safika eMaritzburg ayisashaya mfethu sashaya ngitshela ukuthi amajaji angimazi aphuma kangaki Ephuma lapha la inguyazana. eshaya ingoyazana eshaya khona umama lo kaneshilo kodwa elaneshilo ethi hayi laba abantu bama overall up Kwakuyini? ayithina la sifaka ama overall up so ayikudala jiwe baba khona usala wayena o director we usandile Masondo oyena oy director I cast I cast yonke ngizothini ngizothi angena mzothi starring in se cast Yeah. kwakuno sipho umthetho khona ingoma ye leader ukuthi kusaya ingoma awazi ishintshe nini yaba iphom eyinzima kakhulu ubisi lwento ubisi le hawo abantu bakhona sebeyabuya bazothi kwiscope bekade kufanele basinikeze sona batholanga ithuba lokusinikeza but mi production bekade ingekho sithina sicela ukujajwa ngenkondlo ngizele inkondlo na inkondlo nje kade performa la sicela ukujajwa ngenkondlo nangathi ikhosha umkade ishaya hamsalana nalento kade sisho kwasho kwabika izaba kwase kuthiwa futhi iprize asikwazanga ukuthola iprize eyimali iprize isisponsorship I-travel school umuntu usezowina ilenazo ayisekho imali manje ayisekho imali manje hey sangana amakhanda mfethu valo beqoqa behamba ukuthi bazosifuna bazosithinta ukuthi iwin ithole sebazositshela ukuthi ubani igcine wini bazo-announce abantu abawinile lapho benithemba ukubuyela emuva ukuthi vele soyithola vela showcase calculate kahle ukuthi soyithola tshela ukuthi starring mfethu kwakhona nomthosi ngongoma lapho salala egarage sibaningi mhlawumbe sasu 22 khona amantombazana la nezingane ezincane bona ingane le phela nje ukuthi sigarante ukuthi vele isimali soyithola siyabuya nale competition lena siqhubene nezinto zezekubhukwa into seyisekhanda kakhulu manje ukuthi sikhuphula kanjani organization ikwazi ukuthi ibe ile institution esifunayo izokwazi ukuthi ilekelele yabo ilekelele abantu ngalendlela esifuna ngayo because ile nyaka lesasiqale ngawo winter campaign so kwakuza sasinale ukuthi vele sifuna ne winter campaign ithi le nyaka ibe sharp salale garage angazi kuhlanganiseka kanjani ukuthi sithole into esizoyidla futhi lapho qhamuko zethu nokukhulu phapha lokuphapha kwazethu guys anisho ngani ukuthi asinayo imali anisho ngani imali asinayo anisho ngani imali ayisangena emakhaya siphethe ama CD yabo eMaritzburg la kujike khona ibhasi ehlisa abantu le hotel engale kwakhona ngithi khona hotel la duze khona wafika athi nje uthatha ijembe isidrum leli wena sathi ushayela usha savele savula nje isafe la angiyazi le mali eqhamuka mfethu beza abantu mfethu umuntu ayibona imali waqala seqala na imali yangena sogodukeka sadayisa ama CD lana mfethu ama CD soyisadayisa amhlophe kanje asinayo budget okwabhala sadayisa mfethu ama CD sadayisa ama CD yena umuntu uthenga ngethemba ukuthi lento ingathi idlale na mfethu na uyayibona lento le ngithi simnikeza ubhitho omncane ngoba ujakhona ukugibela ibhasi ngeke ubhitho omncane ujakhona ukuthi simali naye lokuyilala endlini yabo bayithenga sayithole sihlangana imali ethe sagibela sabuya yabona lapho mfethu izwe lamagama mangabe kukhona into yalihlakaza bro angazi ukuthi ngizothini ngakuthi khona into yalihlakaza kuloko ngoba ila oyisakwazi khona ukuthi ukwazi ukuncika ngisho nasenganini kuba vele uyazi ncike kuwena ayikho into ezongena ayikho into ezongena yazi khona into ongibuyisela kuyona ke le ndaba nje sisayiqala eqaleni ungitshela ngereaction amanye amalungu omphakathi niqala lento mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi na ikhona ni feedback eyabuya base bethini mase bebona lento isiyenzeka ngempela ifeedback ifathi bekhona kakhulu sesi nalento ngithi sabuya saba nalento ama classes ukuthi sina ukuthi siyazi ukuthi sehlenya yawo so strong ku maths ne science yazi ukuthi asikwazi strong kwisizulu ne accounting then sagcina saqala manje ama extra classes ukuthi mhlawumbe ngesonto ubani uzoba neclass ubani uzoba neclass ubani for members of physics
ya kwaqala ukuthi amalungu eziko but yagcina manje isifike nabantu bangaphandle abazele nje ne institution eserious bafethu bagcina kufika nani yila kwaqala khona abantu abazali ke bethi wabo nje kwasho unakho wathi unakho mina bafo isiZulu kulonyaka njengoba ngenza umatric ngizosifeyila ngathi mina khohle uma ngafela isiZulu ngaphinduzela asikulungise lokho wabuya no 98 wena mfethu usithatha lezi zulu esingaka research mfethu nokuthanda ukuyithandela ukuyifundela ya ukuyifundela nokuyithanda nokulandelela mina ngiyahlupa yabo ngisane number kababa ubuze tshene mdlaja ngimhlupha ngifanele njani kuphi ekhakeni sikwazi kakithi kula impumpulu kodwa ngokudabo kwaDumisa kuphi kwaDumisa South Coast South Coast owayi wena nje ungapha ezantsi angena futhi nomuntu okhulele khona umuntu okhulele emlazi manje lento mfethu ye-passion yokuthanda isiZulu kanje kwakho i-influence yini uma ukhulele emlazi yabona ke lapho mfethu angazi uthini engqoqozela ukuthi ngithanda ulimi lesiZulu ngoba kunezinto engeke ngiyibuke ngisho ukuthi uthi kufanele ngabe ingikhonseni ayingihluphi but igcina sengihlupha ngicina sengiyilandelela yabo khona umdlalo kade udlala kade uthandwa ngabuka kwenzeki kuveza into engathi umdlalo odlala ku TV kade uthanda unzima kwathi mekwenzeka nje lesigatshana nje esenzeka ngathi angisayibuki lento mina kwathiwa ngoba ngathi nginako ukuthi lento eshiwo la iyiphutha ngabuyela emuva ngabheka ngabuya nako ukuthi amanga hlaza la yabo mangenzela example nje kancane awukwazi ukuthi ungathi indlovukazi yaselangeni yayikade igane ingonyama usenza ngakhona awukwazi ukuthi ungabe uthiwa unkosikazi wakhe unkosikazi wakhe kanjani uma ngabe kanti uma uthiwa unkosikazi wakhe yini yenza ukuthi agcine yokhonza kumfowabo ugcine yokhonza kumfowabo mase wakumfowabo amxosha aphinde komunye wayexoshelwane hamba zo ngoba wasuka waya kumfowabo uMakhetama wamxosha waya kumfowabo futhi la ngohlala igama lakhe liphunyuka la ekhanda Nonxazonke wamxosha uxoshelwana umuntu oganile indaba engayi emzini wakhe yabo yini lokwane edlalwa kanje kuze kube ukuthi salikwazi siphelele endleleni nje njengoba lingaziwa nje ithuna likamaqwaba engakho ngalikhomba ngoba waphelele endleleni behamba endleleni bezama behambe befuna indawo yokuhlala kanjani eganile so umdlalo usuveza ke usuveza manje ukuthi wayeganile kwababeganene bahlala ndawonye babevele bengavumelekile vele ukuhlala ndawonye njengoba uZulu nje angithi uyazi njengoba uZulu umnguni uyishada kanjani intombazane salo maqwabi yabo kwakuvele bengenaso isibusiso vele sokushadana vele ukuba umunye aganise omunye so manje into enjalo moyibonisa abalala inikezwa nezingane zethu izogcina ireference ukuthi zibuke mase umlando ugcina manje ushintsha manje na kukhulunywa into engekho manje na abantu abagcina kufanga bayavela emlandweni bona oMakhetama noNxazonke bengasaveli abasaveli mase kubese aqhamuka nje eqhamuka njengomuntu umlilwana owabulala umalume wakhe engathi uyamsukela kanti cha engamsukeli wayekhokhisela lesasikezo sakhe sokumxosha so manje futhi ubheke lento le yalimlando lesiyibukayo nesinikezwa yona ukuthi kahle njalo mangabe khona ngomlando wesintu sinikezwa nje inkosi uShaka njalo mase inkosi uShaka futhi ipende njengomuntu wayebulala enza kanti wayengasukelani inkosi akaqabe nje ukuhamba kwayo akazange ayithinte kodwa kuthiwa yabulaweni kodwa akazange ayithinte wathatha yena inkomo wabuya nenkomo yenezansi ekhuphuka nazo kwadlula wayehamba nomdletshe wafika wathi hayi oba uyofuna amahewu wathi hayi nangu mfana kasenza ngakhona la kade eyodla inkomo uthe esadla inkomo wabe sadla ezinye wathi esadla ezinye wadla ezinye wathi esadla ezinye wadla ezinye yabona inkosi yakaqaba ukuthi uzodla nezami ke manje ngaphela abantu bakaqaba engabakhonzile kahle ngoba wathi unina yokhonza kona nalume bamxosha ibheme igudu yaxhelwa ukwa nje yadlula uthini emahubeni amahubo ngoba ngiyazi ukuthi into strong kuyona leyo noma kuba khona la ngibuye ngilokho nje khona kodwa ke amahubo Mageba engizokusho ngawo ilokuthi abantu amahubo bangayi bathathe ngokuqina amahubo awumkhuleko amahubo awumthemelezo amahubo awudonsa amandla
akusuke kulokhunjwa ngawo okusuke kufuna ayosebenza ngaleso sikhathi leso kusuke kufunala kuyoliwa ngaso ngizobona nje kwathi isilo sasosuthu sibuya siphuma ehlathini kwaNdunu siyobhekana noNosibhebhu kaMaphitha amabutho lapho ayeseyifuna impi yabona isilo simanqika ngelo ukuthi kusazofa abantu singafuni isilo kufa abantu kufe nabantu abangena sidingo kodwa siphinde sidinwe lento ukuthi obhevula ababe khona ngaleso sikhathi ababephethwe abaqonile kukhona nabesifazane kubona ekubala kubo uMasodwedwe uqondiswe Miss Edwards uMasodwedwe babe ibantu ababe ngafuni ababehambe bebeka uzokhumbula ukuthi babeshisa isigodlo sesilo sasondini bahambe bebeka bethi nawu usuyalingana noCetshwayo nawu usuyalingana noCetshwayo amabutho yabadina lento leyo ukuthi ulingana kanjani nesilo wena sikwazi ukuthi awusona isilo yabo abuza amabutho athi yangena ko Phevula bathi impi ihouse dedele singene kwaNongoma yangena ko Phevula impi balele mgagwe yesabeka side yangena dele yangena singene kwano sayikhonkoti izinjoje la impi balele hlanga lomhlabathi side yazi yangena dele yazi yangena singene kwano lapho kwangeke kuhle kumuntu mfowethu isilo lapho sasikade sehlale ehlathini sibalekela bona obhevula ngoba manje kose kungamandla uyabona uzola nabantu bokufika sibehlangene nabantu abathembile ukuthi kufanele ngayibona abakuvikelayo yila khona isilo kaphoqela khona ukuthi sihlale ehlathini ubusika obubili okusho sihlale ehlathini u2 years lapho sihlele ehlathini kwaNdunu sisakhula lapho sabheka ukuthi obani kahle kahle abangalukho nje abangafuni ngoba uzokhumbula ukuthi isilo baze basithatha bambos bophejele isentelina sentelence besibophela ukuthi sisaqhubeka la gcina khona uyise yes ibe sho isilo saso lokho nje okuwukuthi lapho Mageba wethu ngoyithi sayawudweba ngamehlo engqondo uthi ayahamba uyajubalala ubone ukuthi ekwangekuhle emnewethu kwangekuhle emnewethu ngoba isilo sasesivukelwe iwona wonke umuntu nabayithu uyabathemba nabathembile izwe liphenduka ingakho kwathi zathi intombi wena wendlovu wenzani kwenendlini izwe liyaphenduka baya kwala awuthandwa umuntu okhomba ukuthi amahubo uma ehutshwa awahutshelwa ukuthi siyajabula kumnandi kuhle amahubo kusuke kulandwa amandla landela ukuthi la siyakhona impi yakwamthashana kwathi mekubhekwe kuyona kwathi asiyongena ngoba umnyama kwamthashana kwathi ziphi nazya bayomqalo kandaba siyongena ngoba umnyama ziphi ngoba umnyama kwamthashana nazya bayomqalo kandaba uyalichithiza umamonga uyalichithiza umgwaqwa uchithiza umamonga uyabona lapho ukuthi indlela leyo yokutshela isilo ukuthi akusukume kuliwe ndoda amadoda yabona ngoba ngeke isilo usole kufuna ukuthi mengabe ukhuluma naso zimbili indlela zokukhuluma ngonyama edlangalaleni ukuthi kukhulunywe nayo ngehubo kubona lebona ukuthi hayi insizwa seyifuna ukuya khona noma zikhulunywe ngebongo zasisilo ukuthi sitshele kuze ibongo ukuthi lento yenzayo iyiphutha kwasebenza ibongo isilo usenza ngakhona sidlobile singena izindlu zabane wabo kwasebenza ibongo watshela ngakho ibongweni ukuthi lokho kwenza kuliphutha ngoba
angekho umuntu ozomtshela amqonde ngoba kwake ususuthuva lokho. Wangikhumbuza isigameko sombhobho wahlwitha umlisa thizeni ebukhoneni bendlula mithi kwase kusuka ke ngisakhuluma lento ehubo njalo ngiyezwa lapho ushenge evele egandla ngehubo kule ndoda le ukuthi indoda ubuyibheka ukuthi ubonile yabona ukuthi bona phela manje ahlala phansi bona manje ukuthi kwenzakala ngoba ukuvele uqonde kanje kuningi okungahle kwenzeke ngahle kusuke nabafowenu kusuka impi omngcono khuzwa khona manje la khuzwa yibo ngoba yabona mekuthiwa amazulu anodlame lo muntu lo usuke enodlame la ekhanda yena kusuke enodlame ngoba kusukelwa ngeke vele usuke umuntu vele usuke futhi umuntu ashawa uyalungiswa nje kuxoxaxoxe nje naye abeke eceleni akashawa kuxoxaxoxe na ngoba phela usuke elungiswa nakhona ukwenzela ukuthi kungaze kuvuka impi omunye umbuzo bengifisa ukuthola la ukuthi ekuhambeni nje kwakho kulolu hambo lwezinkondlo into esezenzakalile nomuntu oyena wena okwazi ukukhuluma nje ayisho into mawucabanga lokho akukudalela ngobutha ngandlela thile kuhle ukudala amazinyo abushelelezi mfowethu khona into uyikhulume okufune ngabe kukhona umuntu othimela alele mhlawumbe abenendlela yokuthi hayi indoda amadoda mhlawumbe la ugejile noma mhlawumbe la ushayile kodwa kulumelile asingalungisa kanjani avela akhetha ukugadla yabona omunye uthola ukuthi hayi ngobe gadla insizwa mfowethu ziphethe umkothanqoko uthola ukuthi uzama ukuyivikela yena ngomkothanqoko uyabona umkothanqoko polonile yabona wonke umuntu uyalenza iphutha ngiyawenza amaphutha mina baningi abantu ngibona kodwa igama nje mina mase ngilibonile iphutha lami lokuqala ukuthi ngiyaxolisa mfowethu ayidlala ngamahlahla mfowethu kube yiphutha uyabona mase kuthi nje into sohlapha kodwa makofika inkothanqoko zenze isenzo sobhekula ziphume ngale uyabona ke lapho ukuthi ugcina manje kwamazinyo abushelelezi kungenasidingo ngempela ubona khona umuntu ongeke ngilalela inkulumo yakhe uthola ukuthi naye besikuphika sharpens ngonyawo ukuthi akufanele kwenzeke kanje kodwa uma ngabe sebona ithuba lokuncetheza aqala kuveze wena abe mathintanyawo akuveze njengomuntu manje umubi kuyona yonke lento le engathi manje lento isosele ekhanda kanti usabuyele emagameni akhe ukuthi akwenziwa kanje uyabo ngizokwenza umzekelo nje uma ngabe kuzothiwa ukubi uvela usuka nje uqala nje uganwe umuntu onengane nomunye umuntu sivumelane ngaka ayivele njalo uma mina sengiphethwe inkanuko yami sengifuna ukwenza lokho mase ngikupenda wena njengomuntu omubi ekuthenini lento isoyibuka ngelinye indlela kodwa sayikhuluma nawe lento umkothanqoko ke lokho ukuthi hayi vele sibani unenamba eziningi mangabe ngikhuluma nawe ngikhuluma ngivuna yena sizozwana kanti ayisekudonsana impumphuthe etholane weni ngempela ke manje ngempela sekuthe kwesikhathi eside sinaloko ukushilo sekungekho ukuthi kubuye kulungise la bese kuthiwa wawuqinisile kanjani manje into engiyiqinisile manje ngoba phela konakele nibuka nani khona nani lento ke ngifuna ukuyiyamanisa nayo yonke into esesikhulumile lo mbuzo ngeke ngakubuza wona uyabona nje ngiyayithanda indlela esiqale ngayo wanginika ne background ukuthi usuwalana izinkondlo ne contribution yakho ngokubuka kokuhamba kwesikhathi ke nokulokhu kufika abantu emva kwakho uyabona lokho kunayo nomthelela futhi nasohlobeni lombhalo solukhona manje uthini ukuphawula wakho ngalezi izingane ezikhona manje lo mbuzo ngobuza uyamanisa nesigameko sake senzeka la iDUT wawufikile wena ngiyakhona yebo ke mhlawumbe indlela engayibeka ngayo abantu lokho kodwa engangikusho namanje ngisengakuphinda futhi ngizokwenza umzekelo ngoba ngiyithanda imoto yabona iMustang lehamba uJohn Wick yango 1970
neMustang kalwa ayithenge manje ama-Mustang omabili yabo omabili uma ufika ngaphambili nje kuwona uzofica nje ilogo yeMustang amasondo awu4 i-steering kuya ngokuthi yakiphi yakuliphizwe mhlawumbe zombili futhi ziyavuleka ingqondo nje kamnandi kodwa mhla uFord wathi mina manje ngakha iMustang ezoba nesondo elilodwa ngaphambili ibe ne-steering partner indawo so bese steering noma zobe sekwisithuthu isithuthu moto isithuthu moto akwazi noma kuthiwa imbalo wakho umnandi kanjani kunama ngizothi ama guidelines yabo asetshenziswayo kuyona yonke into esiyenziwe yabo ungeke sithi sikhuluma ngeinkondlo enkondleni nami ngiqhamuke ngithi mina wangibuza ugogo wathi lesi situlo lesihlaleleni la ngaphendula ngathi lesi situlo sihlalela ukuthi kusayinkondlo leyo kusayinkondlweni leyo yabo noma umuntu ekufaka ukuthi isimanje faka isimanje sasithanda sasithozela simnandi futhi senza ukuthi yabo nawe owubhala ukwenza igame sishintshe kangaka yabo kodwa akushintshi ukuthi inkondlo zemnganje yabo akushintshi ukuthi inkondlo zemnganje mangabe ukuthi uzoqala khona inkondlo nazo ihluke kaningi khona storytelling musa phela ukuthi utwenza storytelling mase usiqokisa ngaloko ufuna ukuthi sibone ukuthi wenza kona ngoba manje khona umuntu ozoba neopinion lapho opinion yakhe kokunye kwesinye isikhathi umuntu ngisho ukuthi into ibeke kanjani waqala walo uyazi khonto wrong wenzayo kodwa mawuzoqala uhlehla uthi uthini lo muntu mina lento ekhulelwe lo muntu angizwe uthini uthi ayiyabona lokho akushoyo ngeke ngisebenzise but ngakuthatha lokho okukona konke lokho akukho engakusebenzisa angikushifte ngiqhubeke uyabona ukuthi lapho hayi uyazazi ukuthi uyi-right track kodwa mangabe ukuthi ukwi-wrong track kwakhulunywa ngeke uze ube nabo ubuhlungu beva likahlabile kube nobuhlungu beva lingahlabile enkabeni manje ke fethu ilungiswa kanjani lento sikwazi ama workshop ibiza ukuthi ibuyele back embeleni esasikade sisenga kuona ayingantshwami kubuza ukuthi nina futhi niqale phansi nilibele edlelweni niphuza amanzi kakhulu imbele igwansi nibuye futhi kuzosengela abantu abeza ngemuva einkondleni abasekhona abaxeze embeleni bangabuki into beyibukela kude mase ithathe ibeka la eduze ngoba kukhona lento encane ezoshoda mase kungabi khona mase ozoba nombono ngako bese kuba ukuthi ubuningi babantu abavumelana naye bamenza abone sengathi uright lento sokuyenza ukuvumelana nabantu abaningi akusho ukuthi ni right yeah kungaba wedwa ukhulume wedwa into eqiniso bonke labantu ngoba banenhloso yokuvuna okuthile kulo muntu okhuluma ngaye bese kuba sengathi wena unephutha ngoba bona bazothi hayi uyabhedela yabo kanti kokunye ngiqoza ukunqamula ulimi kokunye ngifisa ukuyitshela ama artist asakhula lento uyabona kunabantu la einkondleni abazojabulela ukuthi nikhona nibaningi niyafana angafuni ukuthi nihluke ngoba meke nahluka wahluka wena uzohluka njengaye ufane naye yabo uzohluka njengaye ubizwe kanye naye manje yabo kanti yena bekukahle ukuthi nibaningi engakhetha noma yimuphi kodwa mase kufuna lehlukile kubizwa yena meke nawe waqala wahluka sayibona competition manje yabo sabona ngathi ngine competition la usuyaqala usoba muphi so kuhle nje menisafana hayi asifana hayi yabona nje hayi nenza kahle hayi wenza kahle nenza kahle asikwazi ukuthi singaba ba9 sonke size la sanomuzwa ofanayo sanomgqumo ofanayo sonke webi yababa awuthi ngiyibuze ke le kutheni ukuphawula kwakho ngokusetshenziswa kwebika ibika of late sebalisebenzisa ibika lihle libi futhi ibika kufuna ulazi nekufana nomculo nje kufuna ulazi ibika ngoba manje wazi nenkondlo ezisebenzisa ukwazi yabona ukusebenzisa ibika mina ngeke ngithatha ngokuthi engathi ungakwenza usunesiqiniseko ngempela sento sokuyisho noma sento sokuyenza ngoba manje ibika oqala
ilona esuke selinamandla manje womoya wenkondlo yabo ilona elinamandla umoya wenkondlo uma wena uzongena ebikeni elinomoya elinomgqumo phansi wena uzane Phambane manje. phambene ke manje na ke manje umuntu olaleleke manje usumshaya kude ke manje na usuzogcina manje uthembele ekutheni lento ozoyisho zoyiact then ke inkondlo isicompromisekile lapho inkondlo compromisekile uyayicompromise uyalimaza yabo mengathiwa nje asibuyele emuva back nje kuthiwa nje yazi lento le ukuthi ubhlungu ngoba uma njengalento lena ubekade anganoma ngizothi wayeseyinhlelweni yini engakadluli zokuyiqala phansi ukuthi aqale phansi lento ilungiswe kabusha yokuthi kubizwa ama artist ahlaliswe phansi ucheck ukuthi inkinga ikephi simi kanjani manje inkondlo sihamba kanjani manje nezinkondlo ngoba lokho kuzosilekelela ekuthenini nabantu abaqheliswe into ezithile ezinkondleni akwazi aphinda kubuye futhi aphinda aqhubeka asebenze futhi nezinkondlo nomuntu oza ngemuva alandele lapho kulowo mgudu lowo uma ngabe uthi kudlula yena adlula aqhubeka athatha ipika ambe umgudu ozolandelwa abanye mekhathala beka ipiki phansi ngokunjalo nako ke sekuNkulunkulu esenza abona ukuthi kwakufanele ukuke ngeke kuphikiseke kodwa nje siyafuna ngithi nje ngelinye ilanga ngiyafuna nje ngelinye ilanga sama artist yamdala omncane usahayi ongasahayi onjani unothando lezinkondlo ke kuhlangana endlini eyodwa ke kukhulunywa ukuthi hayi ngeke madoda la ngeke la ngeke izimnandi ke inkondlo manje ngoba sezinane business side yabo ukuthi usifaka kanjani ku business ufaka kanjani ungena kanjani business lezinkondlo wenza kanjani ukuthi uhluke into engikhala ngayo kakhulu mina lento okufana nalento yokusho noma yini Uqonda ukuthini? usho noma yini Ngithula imizwa nemicabango yami nje. Imizwa yemicabango yakho phela ngithi khona angithi inkondlo yila khona imbongi ithola imizwa nomcabango hayi ukuthi imizwa nomcabango nje sekuthule ubani yabo Ngisho yona imbongi mfethu. hayi ngicela awungichazele. into ongayisho mageba into ongayisho nje buyi inkondlo nje ongayisho kuzomthatha uzokwenza kube lula kangana noma kube nzima kangakanani ukuthi isho umuntu yabo example ngenhlahla mhlongo commercial kakhulu Mhlahla mhlongo uma ngabe haya uyahaya umuzi umuntu othathwe unhlanhla kodwa mase hayibonza no yabo yeah so mase kuba khona umuntu othi mengabe ehaya namhlanje kusasa sakhe enye imbongi ebonakala ukuthi ibone ukuthi kulula because uyena akasebenzanga effort uvela ukukhipha lento ebeka la nje yabo nje ezinto eshaya lento kufuna ukuba nenkondlo everyday kade ngisho lento ayawazi phela ngeke umuzi onjani wena lo ayiwazi wanzima lo muzi wakho ufika njalo ngolesihlanu mina ngikhipha inkondlo entsha Leyo nto ucabanga mhlawumbe excuse me umthela wayo kungaba yini iaudience kakhulu Nanohlobo phela mhlawumbe ama session aseyilona yeah ama numbers yabo lento ama numbers alimazi artist yewona kudala ubuke waziwe organizer nama artist kakhulu kunabantu so abantu bazi inkondlo yakhe abakwazi for instance baningi abantu abazi inkondlo mfana futhi ethi wangasidala ihlahla impande zebesemoyeni yes bangamazi abamazi because kwazi umsebenzi wakhe ngoba umsebenzi wakhe umkhulumela wona kunokuthi ayikhulumele yena yabo so uma ngathiwa manje kubekwa ama numbers la kuthiwa obani abazomfana futhi bambala obani abazumsebenzi wakhe bambala uma ifika ko organizer lonto leyo umsebenzi wakho ukhuluma kakhulu khona kwesikhathi ukuthi uma ngabe wenza ipost ugcina usufaka ukuthi lo wenza lenkondlo yabo khona abantu bezobona oh yeah lo so lonto le ikusiza ekuthenini awugcini une pressure ukuthi ngifuna ukukhipha njalo ngifuna ukukhipha ngeke ma artist ngeke no ngicabanga ukuthi mfethu ayi ziningi lezi indaba lezi sesizovala nje njengonkosi nathi libihleke ngalithanda igama lakhe lelikaze kwasa umuntu mayilele ejayile ngal understand ukuthi lisho ukuthini mhlawumbe ungathi ukuthi kancane before ngiyembuzeni wami lakhiwe into eziningi bafu lakhiwe into eziningi lakhiwa na ukufakazelana kwezinto yabona yabo uze kwasa wakheke ngisemenzi angimazi ukuthi wamphambanisa kanjani ba umshololo delete ba umshololo ukuthi athi ahlole ukuthi ethi sigwaza athi zikwasa yabo then
kwane kwa edana lento yaseMaritzburg yabo bathi ngakhuluma kwaze kwase bangisukela ngayithulela bathi kuze kwasemnyango usikwaze ukukhuluma yabo so uyagcina isi leli gama seliko ID yakho alikho ID hawu kamele kade Lord Nkosinathi yeah agcina manje hayi mfethu igama ngalithola maningi khona noinhloso zakhe la ahlombohlanya lana yabo ngoba mithi zamaze ngihaya ngizithi ugadla bethethe zisikhumbhe sehlola abashoku oyinhloso zakho umahlombohlanya uma ngena ngocingo isango livaliwe nazi malethela ukudla ngepitikoti malethela ukudla ngepitikoti amanobe belethela ngethi leyi kwakuokunyeka kwakuokunyeka futhi lapho ngiyayibona ke leyo cingo hayi ngeke uzuyithola starting manga uzoyibheka kanjani akakuyithola yaphela understanding ngeke ngeke inkondlo ke njalo uthi abona ukuthi into uyayicinga ke la kwakuyisikhameke sizima kwakuphoqa futhi ukuthi kwakuphoqa khona umuntu oyivalisa evala iminyango ngempela kubonakala ukuthi yabona la ukuze kuphunywe la kufunakala isosha la nezongena ngocingo ucingo lifasile angene ngalo ucingo ashaye kuwintaba awuzone nomadlona kwakuphoqa kwakubi hayi khona phansi mfethu mhlambe ke yini into ongathi wena abantu abayazi ngawo abane perception mhlambe ehlukile futhi into ongesiyona la bayazi ucabanga ngawo abantu ngizothi nangazi ngayisho kanjani lento abantu ngami babuka kakhulu into engisuke ngiyona mhlawumbe mabe kugcwala abantu abama ngabe kukhona ibandla noma mhlawumbe na ku social media yabo batshela nje ukuthi lo msangano ya but babeke kwenye degree yabo but into enginesho ngayo mina wona ukuthi hayi ukuthi laba shokho labo beka khona yabo into enginesho ngayo ngami hence abantu abaningi ngathi mangabe ngiphuma ekulashweni ngiphosta ithombe sami sasekulashweni bamangala abantu abaningi ukuthi awu kanjani manje kwakhona abanje ngayo sikade ngangibona vele angazi ukuthi usho ngoba yabo ngibona la so abantu baba ne perception ehlukile ngenxa yokuthi nginayo lento ukuthi mengephakathi kwabantu ngizama ukugqoka i-character engazi ukuthi ngisho ungayithela ngamanzi anginandaba nazo endlini ngiyewasha yabo endlini ngiyewasha but mesuhleli nami sixoxa engeke ngikuqaphele ngami ekuyangihlula ngamsiza umuntu uyangihlula ngamsiza umuntu until yena aze angcolise isihlahla asingcolise futhi ngalendlela ukuthi sisamhlula yena hayi ukuthi mabe sengakwazi ukuhlala nento yakhe hayi ngahlala kulungile yabo ngumuntu abantu abangayizi abangayinaki oqaphelisayo entweni mazenzeka mase ekhetha ukuhlehla kungcono yabo ngangibona sengathi ngizoxoxulana noma ngikukhuluma ngithi la mhlawumbe sokulindeleke khona ukuthi mhlawumbe ungahle uphawule ihoshe imfe kodwa njengoba ngiyihosha nje imfe ngizoyiphula ngishaye ngayo futhi uzoyiphula nje shaya ngemfiphindiwe nje ayisebenzi lento uthona nginika lesihlathi lesiphendule sesinye cha hayi ngeke kulunge lapho kodwa nje nanokuthi mina ngumuntu oquiet mina amakhepha hayi mina ngikwazi lokho yebo ngumuntu oquiet mina angazi noma mhlambe ukugula yena okwangenza ukuthi mina singathi sihleli la sonke ungizole ngishayela sengishayela lapha ekhoneni ngedwa futhi ngifica ngixoxa ngixoxa ngekubhore ngikhona ngikhona ngixoxela nje ngedwa futhi wangiphazamisa lapho soxabana ngixoxela nje ngedwa ngoba ngifuna leso space sokuba ngedwa engathi ngingabuya ngibe ngedwa kungabi khona umsindo yabo ukuthi afike endlini iTV yadlala ifake kumute uthi angifonela ngalibamba ucingo sendele message uthi uthini so yeah ngumuntu anganoma i-develop late lete le ukuthi ngibe reserved ngalendlela engireserved ngakho into ongangibuza zona bengabe mbona uzongihlula ngishonele uyitshela ukuthi cha usikwazi ungiphendule ngoba ngiyamazi uqine kakhulu ngivele ngishonele ushonele ngibuye ngiqhubeke nendlela yami mhlawumbe mawusho njalo lo mbuzo vele bengizokuzwa phela oba nawe ade ukusho wapost ucabanga ukuthi ukuya ekwelwasheni kwakho kwaba nomthelele endleleni yakho yokwenza nomuntu owuyena
Ekwaba nomthelela mfethu. Kokunye kwakhuphula kakhulu, kokunye kwehlisa, kokunye kwavala nje thaqabaqeda yabo. Kodwa nje mningi mfethu umthelela wena waba khona emva kokuthi ngibuye kulashweni. Kuningi ngoba kunezinto ezithi mezenzeka manje mengabe ngibuyele emuva ukuthi yazi kwakufanele ngabe ngireact kanje la noma kufanele ngabe ngenze kanje la uyabo. Nangendlela ezinye izinto esengizibuka ngayo kwaba nomthelela nje omkhulu. Nanabantu ke ngihlala nabo kwaba nomthelela omkhulu kakhulu ke lapho ke yabo. Kunabantu bengapheli u2 days ebengavumi kuphela u2 days ngabonanga yabo, but manje hayi no, hayi sharp sure yabo. Yeah, so kwaba nomkhulu umthelela fethu yeah. No mfethu yazi nje namhlanje ngithola information ebaleka mhle igama likaze yakwasa ngilithanda kanje kanti igama wayitholela nala endleleni lo mtsizwa phela nginsizwa phela cha vuma ukuthi nginsizwa cha lapha ngibheke hayi lapha ngibheke mfethu siyabonga kakhulu nje mfethu ukuthi uzivakashele nje nokuzovuma ushare ingxenye yempilo yakho kuyindlale kanje nginakho mfethu ukuthi ke abantu bazoba nayo imbono nezinto abazoyikhuluma mase beyibone lento isipostiwe ngohlobo lomuntu oyena wena. Kodwa futhi into engijabulisa kakhulu ukuthi lana ukwazile ukuvezela isayidi elibalekile le foundation ezinkondlo ikakhulukazi endaweni yaseMlazi. Okusayijoka ke bafethu ukuthi angazi kobe kwenzakaleni kodwa lanto fanele siyibuyisene ngazi kanjani. Hayi kuyafuneka futhi kakhulu. Ibeki lento le kade ichaza wena. Kuyafuneka. Yeah. Anganoma ukhona indlela ongasivalelisa ngayo. Mfethu ngeke ngakhuluma ngesilo engezwe ngithinteka mfethu ngisikhonzile isilo sasoSuthu. Ngikhonzile ngoNyamude noZulu wasondini ngimkhonzile ngoNyamude noZulu wasoSuthu kacetshwa wasondini esithi mesimhaya sithi umama ongawoSuthu umama ongakashaya uyasizila uqothi imbukodwe yebo nesisekelo ufana endlovu emnyama yebo yasondini uselana nkonzimbili enye ngiyasemba nganomo enye ngawangena etsheni umgwaza kade nazaqapheli isikhome esimazinga umuzi bokhipha ehlathini yebo bawulabalabela inkonyana lokaMsweli henyisa liguqile indaba engizwe ngimncane khayize ngaze ngakhula khayibona ngamehlo usifuba singungu ebo singungubele nyakana sibhobokayo umuntu akuziza indaba undaba uhlome ehlathini ube njengohlanya umakhipha imbele ehlathini yebo kwaceza kulalena esixotsheni umphangela langa lingakaphumi yebo kwandunu lithe lingaphuma laphuma nengazi amadoda hlanga lomhlabathi inkosi kayiqede ngonyama uDinoZulu wasoSuthu. Hey igama lakhe uNkosinathi uZekwasa ungakasikwazi njalo abantu bakuthola kanjani ku social media? Social media Nkosinathi Zekwasa Ncwane. Yeah. Abantu futhi ke bangabi nayo inkinga ukubuza imibuzo ngalento ade sixoxa ngazo in terms of language nabo laba bathi mhlawumbe wakhuluma kabi kubona. Mina mfethu mina magebe isheshe idlule. Isheshe idlule mina sheshe kudlule. Nje ngisho ngashaya ngomsebenzi mina. Hayi ngithatha iqhanqa nje ngimbambathe kuphela. Kubeka impilo yabo umuntu ngeke lokubambelele emuva. Hey kushoni la ngaqeda isikhathi eside kabe ngibambelele emuva. Hayi umuntu hayi ngabuza noma yena mfethu ukuyibuza. Mangabe ukuthi angiyazi ngizokutshela ukuthi hayi angazi kodwa ngicela unginike ithuba ngizama ukubheka futhi ibalekile ke leyo nto le. Omunye umuntu kodwa ngicela ngaphambanisi ke azokufica ikakhulukazi kuma profile picture akubuza kuhlanganise nezinkondlo ngoba omunye umsebenzi lo useceleni omunye umsebenzi eceleni lo nawo phela ungabuza ngawo uma uthi uyadinga ukwazi mina ngiqhamuka ngakho mase kusetshenzwe lokuthi saxoxa hayi ngeke ayisaxoxa manje na lana ngihlushwayo ukuthi bayangihlupha benza ukuthi manje ngisacabanga uqede mesabuza kumina sense uqedile bese siyenza yeah sense sabonga kakhulu bafethu. Thank you for liking, sharing, subscribing, commenting. This content is for you. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa. Anginawo umuntu wenkondlo.